Ngubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kwesimanzo sikuthela zona iy'ndaba ey'safika ngaso-ke isikhathi sekugxekwe yena-ke laphana-ke uDr Mabalengwe oyinyanga-ke edumile laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ngokuthi-ke eveze-ke laphana-ke imfihlo yokuthwala nokuthi-ke obani-ke asebeke bathwala noma-ke obani-ke asebethwalile abaziwayo ukuba-ke bebe ney'mali-ke eziningi njengoba-ke ebala yena laphana-ke uPresident uRamaphosa ukuthi naye-ke kungenzeka ukuthi-ke uthwele laphana-ke yena-ke uRamaphosa. Ngabe kuthini ke mbukeli wakho uphawula awuye laphana ke ezozi comment section sizwe uvo lakho wena ngale ndaba yakhe ke uMabalengwe ukuthi ke aveze ke imfihlo yokuthwala njengoba ke abanye bemgxeka laphana ke enkundleni zokuxhumana ukuthi ke eveze le video kanye nazo ke izimfihlo zakho ke ukuthwala. Siguqa lapho ke ezanamhlanje, siyabonga. Bese kuphakama imali kuleli zwe, sifuna imali, imali oRamaphosa bayidla bodwa imsunyoni. Sifuna oRamaphosa mabedla imali basikhumbule nathi ukuthi sikhona, yithi esibakhandayo ukuthi badle imali, abasikhumbule ndoda le iphethe abantu. Sicela kuwe-ke gogo umndawo ukuthi-ke namhlanje mphakamise lo baba, phakame iy'nto zakhe magumba amane omhlaba. Wemabhinci imaningi yabona njengamanje ngifuna ukufonela uNgizwe Mchunu, awuthi simfonele, ngifuna ukufonela uNgizwe Mchunu siza ukuthi angathini umlayezo wakhe kubantu emabhinceni esalindele i-album kaMthandeni. Asimfonele uNgizwe, awuthi ngumfonele, awuthi ngumfonele, awuthi ngumfonele. Nansi nansi yavele yaringa. Hello? Yebo, sabona bhuti Mchunu, Ngizwe Mchunu. Ninjani bhuti? Siyaphila. Sikhona. Bhuti wami, sila kwi-media yomaskandi mfowethu, besifisa ukuzwa kuwena Mchunu ukuthi mhlawumbe ungathini kuwena, wena njengemengameli wamabhinca amabhinca. Angikuzwa, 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 angikuzwa. Ngizwa nje uJoje eduze ngemibuzo, angikuzwa nokwazi ukuthi ungubani, angikuzwa ukuthi uthini, angikuzwa mina vele vele ngikhulume nje noma nje. Oh, Angikwazi ukuthi ufona kuphi, ukuthi ufonelani, angazi lutho nje. Ngizoze ngijojwe nje kuthiwa ungathini ukuthi oh bhuti wami uthini kimi? Oh, Uthini kimi? Oh. Umbani? Uthini kimi? Oh bhuti Mchunu, la sikwi-media amabhinca besifuna mhlawumbe umlayezo wakho for Abantu amabhinca amasimba bazofusaki bazongidakela nomsuku ezinja baphinde ningifonele mina bazongishanyela mina. Bhuti Mchunu. Okay. Uyasithuka uNgizwe, asimphinde. Sokumphinda ngoba hey uNgizwe usithukelana. WeNgizwe. Sithukelana uMchunu. Esimphinde. Usithukelana Ngizwe. You have reached the voice. Oh, seyivala.